ukufihle kuphi ukuphila kwakho fanele ifihle impilo ngoba sayidinga nasidlula la kodwa nasi ngayifihli izophelela la ake sifihleni impilo zethu manje kuJesu ukuze ngelinye ilanga nasesiyithola siyithole sezinenkazimulo abangayifihlanga impilo yabo bazoyisola ekugcineni ngoba na uyifihlile kuye izobuyisa interest izobuyisa inkazimulo izobuya naye iphonsa kuwe bese uyaqala uyakhazimula usufana naye njengaye lo wathatha imali yakhe wayi-investa haleluya yathi na isiphelile yalona omunye lona waqala wadla ama-interest ale million lakhe kanjalo nabantu nabethatha impilo yabo bayifihla kuKristu bazoyidla interest naye bonakaliswa naye buya bazoyithola interest egameni likaJesu ngeke iphele kodwa bangafihlanga lutho sizokhala ngemncwabo yabo sizoza sikhala sithi hey akwehlanga ngehli asisho ngoba sisho kodwa inhliziyo yethu iyadaba ukuthi kodwa akafihlanga lutho ngeke simbone ngosuku olukhulu ngeke simbone noma singadlula ngeke sahlangana naye ngoba ukuphila kwakhe akakufihlanga lapho kufihlwa khona kodwa abathatha ukuphila kwabo bawufihla kuKristu haleluya nayishonile uthola sigqabashiya uthola sigquma sithi glory to the son of God kushoniwe kodwa bayahlangana laba bantu kanti sijatshuliswa ukuthi interest ikhona sizohlangana nalomuntu lona ngoba ukuphila kwakhe wakufihla endaweni right nasi suka nathi la siyalapha ekhona sofika sibonana